Siphinde sinibingelele wekhaya TV2. Wena-ke uqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukucofa i-button subscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba sinjalo. Sibika sise-Ward 81 eMlazi. Lapho-ke i-MK Party iklina khona isikole, isipenda, isenza sibe sihle, sibe ngathi sisha. Wena-ke okwakho ukuthi nje ubuke ukuthi basenze kanjani isikole saba sisha kule video elandelayo. Nakho isasenza bobo amavidiyo yes video ngifuna ngibone kahle ivideo ukuthi it's me lo DVD walo uyakuthanda nokubuka. yes nontando wabuka cabanga kunjani mfethu? Hayi ngiyaphila bafo. Hayi, nami mfethu ngiyaphila mfethu. Ngibuka umsebenzi wakho la ngendlela omuhle ngayo and unithi. Ithini into la mfethu? Wenzani la usitshela? Bafo bese. Hayi. Thini bafo nakhona ukuthi hayi talente lami lokudala lokudweba yabo. Yeah. Okay. Manje wenza kanjani ukuthi ugcine lento inithi kanje? Abamina nje ngabe nje hawu lokho umhlophe khona kuyenye umunye umbala manje wena wenza kanjani ukuthi ugcine kunithi kuclean kunje? Hayi bafo bese uthando bafo nesikhathi. Yeah, ube nothando nesikhathi ukuze ukhiphe into enithi kanje. Yeah. Mhlawumbe esikoleni wakwathi ukuyenza lento le noma mhlawumbe nje hayi ikhono nje likhona. Hayi bese ngase ukuyenza esikoleni. Oh. Yeah, hayi ngoba kuyikhona elikhona. Oh, wenza into oyaziyo. Yeah. Hayi mfethu yazi ngiyabona ngendlela izinto so nje kusuke ngaphakathi kuwena wathi hayi namhlanje ake ngize la ngizofaka isandla. Yeah bafo bese sure. Hayi wena uthe ufika la wasubona ukuthi hayi ngcono ngikhethele nayo imbalo ngiyilungiselele ngiqhakazise yona. Yeah, ngiveze number. Sandla sami. Uzizwa kanjani nje ukwazi ukufaka isandla entweni yomphakathi? Bafo ngihappy kakhulu bafo ngoba cause nami lesikole ngikhulele kusona bengifunda nakusona. Yeah, ngijabule nje kakhulu ukuthi ingane zethu sizokwazi ukufunda esikoleni esihle esesi-right esibukekayo. Yeah. Hayi ukuthi hayi ngiyabona hayi muhle impela umbhalo wakho mfethu. Sure. Yeah mfethu. Ufethu uhlala khona around la? Ngihlala khona eLusaka. Oh. Hayi mfethu hayi siyabona. Hayi siyabonga bafo. Sure. Ngimzabalazela. Uphinde ungikhabela khomani. Ajulukile njalo umuntu ekhaya. Alibona ke le social safuna ngivele ku front page. Hayi. Le social le.
Usawubona mfowethu? Yebo, njani bhuti? Hayi ngikhona. Ubhuti kambe nizothi uba mina. Umusa wakambili. Oh, khona endaweni la. Khona endaweni yebo. Okay. Ubhuti ubekwa yini la? Oh, ngila emafukuzela ngenhloso mfowethu yokuzoxhasa isikole. Phezu kwesimo esisibonayo ezumphakathi. Siboneke ukuthi ke sihlanganeke namasosha sizolekelela esikoleni emafukuzela. Ngoba siyabona ukuthi isimo sihle kahle. Okay. Manje mfowethu awusibeke nje eqolo uthe mawufika nisibuka isikole nasibona sinjani ukuze nithathe isinqumo sokuthi lesikole lesi sidinga ukuthi sibe sihle sibe nje njoba sesisihle sinje. Sithe masifika mfowethu isimo sasibona singekho right, singesihle. Sabuka nje ukuthi kuningi okungadala ukuthi izingane zigcina seziba sengcupheni mayelana nokufunda. Yebo, so sase sibona ukuthi kungakuhle ukuthi singenelele nathi ezomphakathi. Selekelele lapho esizokwazi ukulekelela khona. Yebo. Hayi, siyabona umsebenzi. Mhlawumbe nithe manifika uthisha omkhulu nibekela udaba ukuthi nifuna ukuthi nenze kanje, ulithathe kanjani? Udaba lwethu uthokozelile kakhulu uthisha omkhulu, wasamukela futhi wayeseyasitshena ukuthi ucele ukuthi kube yilo losuku lanamhlanje njengoba sesikwazile ukuthi sifike. Yebo. Hayi, siyabonga mfethu kakhulu, muhle umsebenzi, nami ngiyayibonela ukuthi isikole siklini sishaya umoya. Hayi, manje kodwa-ke manibheka-ke ukugadeka kwesikole nje ukuthi sigcine-ke sinje kuzohamba kanjani? Ngicabanga ukuthi njengamanje kuningi kusamele singenelele kukona esikoleni ngoba masibuka isimo ziningi izinto ezingekho esimone esi-right. Ngoba nakho impela ukugadeka kwaso akukho esimone esi-right ngokwanele. So-ke kuyafuneka ukuthi-ke siphinde sixhumane nothisha omkhulu sizwe ukuthi ngabe mhlasimpe kuphi okunye esingakwazi ukuthi singenelele kukona. Selekelele lapho esizokwazi ukuthi selekelele khona. Yebo. Mhlawumbe-ke nje ningathini kumphakathi nakubantu abazibe bebuka le Khaya TV2? Umphakathi ngingasho nje ngithi ngicela ukuthi kwesikwenzayo baselekelele ukuze sizokwazi ukuthi siqhubeke nakwezinye futhi izikole kungagcini kulesi kuphela. So siceleke kumphakathi ukuthi-ke lapho esisuke sifika khona sibone ukuthi kunenkinga selekelele nabo basicela ukuthi basixhase bafike bazosebenza nathi. Kambe igama lesikole? Igama lesikole iseMafukuzela. Yebo. Okay, nina niphuma? Thina sikhona la. Umphakathi wakhona la eduze kwesikole Ward 81. Siphuma kwi-MK Party, Umkhonto weSizwe. Yebo. Ungathini nje kumuntu osekhaya ufuna ukujoyina ongakazi noma joyina Umkhonto weSizwe noma enze njani, ungathini-ke? Engingakusho nje ngingasho ukuthi hayi ongakajoyini mhlawumbe onesifiso noma onembuzo besicela ukuthi-ke siyam-encourage ukuthi ajoyine ukuze sizokwazi ukwenza umehluko emphakathini wethu. Yebo. Hayi, siyabonga mfowethu. Hayi, siyabonga. Nisebenze kahle umsebenzi wenu, niqhubekele phambili niyosiza nabanye. Hayi, siyabonga kakhulu futhi. Amen. Sibuye sathola ithuba lokuthi sixoxisane nobamele uthishanhloko. Awuke uzweke ezibongela ukuthi uthe awusinibingelele esikoleni. Yebo, Ninjani kodwa? siyaphila msakazi. Hayi cha, ngiyabona kusha ibrush, ngiyabona nesikole sihle. Ngempela ithini into la ekhaya, kwenzakalani? Awukusitshele. Hayi msakazi. Sisizwe i-MK Party.
ithe uma ifika la iyabona ukuthi hhayi isikole hhayi ihlathi. Yayisibona ukuthi hhayi ingasisiza. Yayisikhuluma-ke nomphathi ukuthi-ke khona usizo engase isisize ngalo. Okuthe nje base-ke sebefika-ke sebephethe zonke lezi iy'nsiza njengoba ubona nje ngiphethe ngisho nalo i-brush leli. Izinsiza esinikezwe yibona. Siyaspenda nje sonke isikole nabo bayasisiza. Nabazali bakhona abancane phela okuyibona-ke abasemkhandleni wesikole. Yebo. Hhayi ngiyabona impela ayisho ukuthi namhlanje uchoke awukho esandleni into esesandleni ibrush upende. Yebo, hhayi awukho namhlanje na besize nje ukuzosebenza nje. Ukubona nje isikole. Kodwa-ke Uyasibona nje kwasinje. ngiyasibona impela. Yeah. Kodwa nje mhlambe yini nje ongayisho nje ongayidlulisa kumphakathi? Engayidlulisa kumphakathi ukuthi ngicela ukuthi isikole basinakekele. Lesikole akusona esothisha. Lesikole somphakathi ngoba sisiza umphakathi wakwa-B nowaka-C. Uma akufuneki umuntu nje ozodlalela la esikoleni. Kufanele ngabe uma bebona ukuthi nanku umuntu ezodlala esikoleni bese-ke bethatha i-initiative ukuthi babone ukuthi bangenze njani ngalowo muntu ngoba niyabona nje ukuthi isikole nje hhayi. Hhayi. Besingesihle kakhulu. Bebedlalela la. Noma sisiza thina-ke sizama kufakwa amawindi kwenziwani bebefike bakhipha yonke into. Laba igilamkhuba sikhipha yonke into siyagqekezela njengoba ubona nalapha nanke lapha emabhedla gathi uyawabona ugqekeze nje umphakathi awunakile. Into esoyicela nje ukuthi umphakathi awusibhekelele phela isikole ngoba lesikole sisiza umphakathi wonke. Iy'ngane ey'fundiswa la iy'ngane ezosiza umhlaba wonke. Hhayi ukuthi kuyosiza lo mphakathi kuphela. Iyona nje into esingayicela emphakathini wala ka-B ngoba sila sisebenzisa kakhulu umphakathi waka-B. Yebo. Hhayi siyezwa hhayi siyabonga kodwa akasazishongo uma ukuthi uwubani yena. Awu mina ngumama Sithole nguJobe kaMatshala. Hhayi Yebo. hhayi siyabonga. Nokuthi nje-ke abazali-ke uma sidinga iy'nsiza phela bakwazi phela ukuthi bakwazi basihlangabeze ngoba nathi sigcina sesishayephi emakhukhwini senze lokho kufanele senzele abantwana babo. Siyazi ukuthi njengoba sila esikoleni sifana nabazali bazo iy'ngane lezi. Yebo. Ugcina usuwumzali nje wey'ngane zonke ngoba kuningi esisiza ngayo ey'nganeni. Yebo. Hhayi siyabonga siyikhaya TV2 sibonge kakhulu. Engathi bangasigada impela umphakathi wenze sure ukuthi isikole sabo sicocekile njengoba sisihle kanje basigcine sisihle kanje. Yebo. Yeah. Ayi nathi siyajabula. Uyazi ukuthi lesi sikole sakhiwe ngo-1963 asikaze size sipendwe siyaqala ngqa. Hayi kusho ukuthi kusho lukhulu lokho okwenzakala namhlanje. Siyakujabulela kakhulu lokho. Hayi sibonge. Yebo siyabonga nathi. Thank you. Yebo.